iwadi yaka-113 sizosho ke nathi ikhalazo zethu ngekhansela elenza ubuqophololo obukhulu ka-113. Oh, ukhansela waka-113 uNomusa Khanyile. Amanzi asisawazi ka-113 konkanyezini abasawazi amanzi. Uthule uhleli kubo siyamfonela akasho lutho. Imisebenzi usebenzisana nabangani bakhe, ufonelana nabangani bakhe asebenze nabo athini imisebenzi asiyitholi. Unikeza abangani bakhe yedwa imisebenzi, ingane ezikwazi ukuqualifya imisebenzi evelayo akasiniki yona imisebenzi. Aphinde kuphuma ama-learnership athi ngizonifaka kuma-database sizogcwala la emshwathi singawutholi imisebenzi, ingane zethu zingakwazi ukuthola ngisho ama-learnership ngoNomusa Khanyile. Ihholo asisakwazi ukungena ehholo, ihholo akulona lakhe, ihholo enomphakathi, akulona elakaKhanyile, enomphakathi. Fana nogogo. Izikhalazo zabantu azinakwa, akasho lutho uma bezobika abantu babemfonelwe abangabuyeli kubantu ngoba abantu sicela ke nathi so-113 u-7 days asisamdingi sithi phansi ngaye phansi. Imigwaqo edinga ehamba iy'ngane zesikole, iy'ngane ehamba emanzini njengoba nje kade kunesiphepho iy'ngane ehamba emanzini ingakwazi ukuyofunda. Wathi uzoletha ama-temporary bridge awafikanga kuze kube manje iy'ngane ziyahlupheka mayizoya esikoleni. Hamba nomsana. Abantu kuke nephepho lapha akazange akwazi ukubasiza. Abantu badilikelwa izindlu, abantu baphephukelwa izindlu akazange akwazi ukubasiza. Sithi phansi ngoNomusa phansi.